bese shayela Jesu izandla ezinkulu sase sayihamba lezo sandla angikushayela indoda yomntwana kaJuda izandla ezinkulu. Haleluya. Sibingelela umoya engcwele umnikazi webandla anikele ngishayela izandla ezinkulu bantwana benkosi ukhona kule ndawo noma ngabonakala ngamehlo enyama kodwa ngemisebenzi uyabonakala. Amen. Bantwana basekhaya ngibingelele kuwe mpostoli egameni lika Jesu anike nemshayela izandla ezinkulu bantwana benkosi. Ukube bekusondela Ramaphosa lapha sonke besokuma ngenyawo simshayela izandla ezinkulu kodwa ngithi asibingelele nomgcotsho kaThixo khona abahleli phansi khona abahleli phansi. Haleluya. Haleluya. Ngibingelele bonke abazalwana bakhona, ngibingelele omama, ngibingelele intombi, ngibingelele oSunday school, ngibingelele ogogo, ngibingelele lomkhulu, ngibingelele bonke abantu abakhona kule ndawo anishayela izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Ngibingelele nabahlabelelayo naze nahlabelela kamnandi bazalwane anibashayela izandla ezinkulu bantwana basekhaya. Ngibingelele nabafowethu abashaya insimbi, ngiyanibingelela abafowethu. Amen. Bantwana basekhaya igama lami nguSibusiso kwakaMango, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngamamukela uJesu andukuba nginyakazise. So ukunyakazisa kwami kusuke kunyakazisa inkosi ngaphakathi kwami. Abaningi benu nisazi lapha kuMadoda Anyakazisa Umuzi, kulaba abangasazi nisicheke lapha na ku Facebook nje uthi Amadoda Anyakazisa Umuzi, uzobona indoda emfishane nendoda yentshele. Uma bangekho mfishane anganantshele akuwona Amadoda Anyakazisa Umuzi. Amen. Bantwana benkosi awutshela umakhelwane ungazoba serious, mtshele sisenkonzweni. Ngoba ngiyakholwa ukuthi abaningi benu lana abashadile bashada ngokuthi baba nesimile nje enkonzweni. Mawungabuza ubaba sekhaya angathi wamchama ngesimile. So nje umakhelwane hotsho yena ukusmile. Uma ngihleli lapha phansi uMabunda uthi awumtshelele nabazalwane ukuthi Swada ngisazi. So bengicela nibekezelele ubhuti wami bafowethu, ninga expect ukuthi utonyakadisa ngesimali ngeSwati. Amen. Bantwana basekhaya anike nimshayela izandla ezinkulu, mshayela izandla ezinkulu. It's been 2 weeks sishumayela nalensizwa lokasiphumuli. Size safika la ekhaya, we've been preaching non-stop. So nje nisikhulekele bantwana benkosi, inkosi sipha amandla. Niyezwa nje nevoice yami isasihoshonyana bekusetshenzwa bantwana basekhaya. Kahle kahle lokuthi sibe la impela kunomuno kaJehova. Ngoba inkosi nami nokukhuluma asikhuluma. Amen. Bantwana basekhaya asiyeni ezincwadini zethu, asiyeni ezincwadini zethu
awutshela umakhelwane kuyanyakaza namhlanje. Khona ungakhulumi ngiyambona lapha emuva. Utshela umakhelwane kuyanyakaza namhlanje. Sizwela phela kuMatthew 14 verse 17. Angazi la ekhaya ukhona uThembi na. Ukhona. Ngicela nimnikeze ukuthi asifundele. Matthew 14 verse 17. Matthew verse 17. But asinalutho la netinhlanti timbili. Kubeka mama. Wathi yena, diletheni lapha kimi. Jesu wase utshela abantu ukuthi bahlale phansi etshanini. Wathatha letinkwa letisihlanu naletinhlanti letimbili. Wabuka etulo. Wabusi. Amen. Inkosi ayibusise ukufunda kwezulayo. Amen. Ngiphinde ngibingelela bonke abafundisi bala ekhaya i540 ministry, abapostoli, abavangeli, othisha nabo ngiyababingelela egameni likaJesu. Ngibashayela isandla enkulu bantwana basekhaya. Bengicela uma ngabe laba basetayo bangizame nami ngenxa yevoice. Amen. Ngifundela into nayi bantwana basekhaya ukuthi njalo makubhede emhlabeni emazulwini akubhede. Angiphinde lento njalo makumosheka la emazulwini liyanuma. Uma singakhuluma iqiniso, umuntu ungumoya nedokodo ilona eliphatha umoya. Manje thina sine-tendency yokuthi masibona izinto zenyama imosheke sitshela ukuthi nabakamoya kuyamosheka kanti hayi akumosheki. Simakade akabheki ngeso labantu, kodwa simakade ubuka ngeso lakhe. Njalo uma kumosheka uNkulunkulu kuba neliso lesithathu alisebenzisayo. Nansi into engiyifundile. uThixo uma abantu babona ukuthi kuyamosheka uvamisile ukuthi kuseleni lapho kumosheka khona, bese asebenzisa lokho khona azokwenza into entsha. Kodwa niyangizwa nabantu labasekhaya, uThixo usebenza ngento ekhona mpostoli, akasebenzi ngento engekho, ngoba abantu bane-tendency yokubuka ngamehlo enyama, kodwa sinakade a-check-e lokukhona. A-check-e khona. Iphutha alenza amaFilisti ukhatha inwele, kanti inhloko kaSamsoni isekhona. Entasekhaya kungamosheka kodwa isuro likhona. Ngisabela amazi makhe amabunda ayilungile. La sifunda khona uJesu uyabona ukuthi ngihamba necubu futhi sezilambile. Uma zilambile akabheki isimo sobuningi
kwenzeka ukuthi umlilo uphele. Angazi yini lefishana lebeyisela. Amalahla. Awubekisela amalahla umlilo usengekho. Kodwa into engichazayo naye, as long as amalahla sasekhona, nizovuthela. Bese uyavuka. Sizovuthela. Siyavutha. Hey, as long as amalahla asasekhona. Nansi into engishayo apostle. Awukwazi ukuvuthela amalahla kumini. Kodwa kosuguqe phansi usuyavuthela. Abafethu thina sinikeza umthandazo. The moment isithandaza siyavuthela. The moment uthandaza umsinta uhlule. Usimakade uyayivusa. Njengoba phela lethandaza. Khona la siyakhona ubheka umakhelwane uthi makhelwane khona la siyakhona uvamisile umfundisi ngathi ngabona kwakhiwa ibuilding imall now into engixakayo naye labantu abakhayo abaveli bakhe baye phezulu kodwa baqala bagubhe kuye phansi bagubha kuya phansi asibuza ngathi yini inkinga yenu why ningaveli nakhe bathi siqala ku foundation. The deeper we go down, the higher we go. The deeper we pass it, and tell us really, Amadoda, as a wisdom person. Abantwana benkosi. Into esiphetha ifane nento abantu bomhlaba. SinoNkulunkulu ongabonakala. Kodwa usebenza emfihlakalweni. The moment uvala umnyango, uthandaza kuNkulunkulu ongabonakali. Ungabonakali ebantwini. Kuyakhulunywa nasimakade. Akuthulwa. Ngoba nimzondayo. Ngithanda ukusebenzisa into ekhona. Usebenzisa into esele. Kusenokwenzeka umlomo usuphathela ukuthandaza. Kodwa inyembezi isekhona. Nenyembezi zakho sinokuthandaza. Nawe ebuthoneni bakhe usukhale. Uvela funde ukuthi ushoda ngani. Kuyakhalwa. Kuyathandazwa. Nangenyembezi. Inkinga kaNkulunkulu naye akamfaka umuntu entweni yena ezuNkulunkulu angakangeni kiyo. Uthi ngivamise ukuzwa abantu bathi Jesus was the fourth man on the fire. Ladies and gentlemen, allow me to tell you that the Bible says he's the first and he's the last. Okusho ukuthi emlilweni wangena kuqala bathi nebasumlilo bakhena yena uShadraka Mesaki naBabednego bakhena njengangena kudala sebekhona. Imani uPeter angeke abe namandla okuhamba phezu kwamanzi uJesu angakahambi. That is why eBhayibhelini uJesu wavele hamba phezu kwamanzi. uPeter wathi Nkosi isimuwe ngibize. And that was the moment now Peter ahamba phezu kwamanzi. Why? Because inkosi ihambe kuqala nesimo ngenekiso yiyo yokuqala yokungena kiso. Uthi bambani isibhalo ningilandela ngoba yena uqala wasibamba. Manje sinenkinga yabantu ababuka amanzi. Bangabizi lo obabizile ukuthi bahambe phezu kwamanzi. Umntana sekhaya phakamisa amehlo akhe ezintabeni. Ubheke phezulu ubheke esimakade. Yena awenza izulu nomhlaba. Uzokulela izinto ezenzeka emhlabeni. Manje inkinga yethu mpostoli sibheke izinto zasemhlabeni. Sikhohlwe ngoPhiko odala
engizoyisho mamuntu. Smooth. Abamfaka umntwana emanzini abazomgeza kiwo bangaqalanga bathinta i-temperature yamanzi. Before umntwana angena kuqale kungena isandla sikamama esikuthi amlungele nalamanzi. Yemntwana sekhaya uThixo utestile yonke into ongena kiyo. Unayo le tendency yokubona ukuthi abantwana bakhe babhizi kakhulu, abasamnaki, bese adala isimo esizokwenza kuze udibane naye ngenxa yokuthi uma yonke into right awunandaba naye. Ngiyakholwa mvangeli ukuthi uNkulunkulu bekanaso isifiso sokuthi adibane noShadrach, Meshach naBednego, kodwa kwenzeka babhizi ngasimo ngaphandle. Wathi ngizakwenza umlilo, ngizakuthinta uNebukadneza amase kumlilo, sokuthi mina ngizodibana ney'nceku zami phakathi emlilweni. Ubani uDaniel bathi bamfake engonyameni kanti uyodibana noNkulunkulu wakhe, ngoba lithi iBhayibheli he is the Lion of Judah. Bathi bayambulala kanti bayomdibanisa nomdali wakhe. Nesimo kiso, it's an appointment between you and God. Bangafa bonke ekhayeni kodwa nosasele. Usasele. Bengicela ukuyeke lokufa ungakubuki kodwa bekubuka isandla sikugcinile phakathi kokufa. Usasele mntana sekhaya. Usasele usekhona. As long as umphefumulo usahlangene nenyama, ikhona into uJehova angayenza. Khona into engayenzeka. Smooth. Ngimama ukuthi kanti uNkulunkulu usebenza kanjani? Wanjalo eBhayibhelini usebenzisa abantu ababuthakathaka. Wamtshela wathi manje ukuthi ngifuna ukubonakala amandla ami phezu konke ubuthakathaka. Ngoba isigora angikwazi kusisiza. Ngoba njalo uma ngisiphakamisa sibona ama-muscles aso. Kodwa umuntu obuthakathaka uJehova siveza akasibuki yena, kodwa ubuka nomthwele akumise. Wathi uNkulunkulu yakulahla yangishaya istem impostoli. Wathi wobheka abantu ababuthakathaka banesibindi. Ngoba Peter singamdelela sithi ubuthakathaka, kodwa isibindi owayenaso uJehova amsebenzisa. Bengicela mntana sekhaya ube nesibindi namhlanje, ungabheki ubuthakathaka bakho, ngoba kunento uNkulunkulu akunikeze yona okuyisibindi. Ubuthakathaka bomuntu unayo le tendency yoku-invite i-audience engeke ibe khona uma kunamandla. Ubuthakathaka bomuntu unokumema i-audience engeke ibe khona uma kunamandla. Samsoni mvangeli kwakunesikhathi la bekanamandla khona, kodwa akusibo bonke abafilisti bezi. Kodwa the day beza ukuthi uSamsoni akasanamandla, beza ukuthi uney'nwele alisekho. Lithi iBhayibheli iy'nceku zonke bonke abantu bamafilisti amakhosi
sizalokhu uyagula wabona ukuthi i-audience ayikho enough but asimlinde afe ngena abantu kunabantu abaza hayi ngoba bayakuthanda kodwa beza ngenxa yokuthi bazokuseka file asiye sobona ukuthi kuyenzakalani ngaye. I-audience ifuna zona abaphilile benginike abantu bambone they were gonna know him as Jehovah now. Bebangeke bamazi njengonkulunkulu ovusa abafileyo wathi lesimo sokugula ake sidlule sifike ekufeni bazobona ukuthi I am the one that raises the dead. Ungacabanga ngathi unkulunkulu late kanti amaZulu eli Iqiniso nani bantwana basekhaya. Mawuhamba naNkulunkulu kunabantu abazokujikela. Enelizwe kahle bantwana basekhaya. Abantu abazokujikela kusiya abantu abakude. Kodwa abantu phila nabo. Abantu wabona wabanikeza imali wabalalisa kwakho wabasiza. Ngoba umuntu impostor nawe mfethu mabuda uyayithatha imoto ayifake egarage ithela upetroli ayise nasecar wash a-excele ayishintshe namasonto a-excele azapraye ngaphakathi kanti efastereni uyisafe kanti efastereni uyibhala ukuthi ngiyayidayisa yenta nasekhaya abathenjwa abantu kodwa themba uNkulunkulu yolokutile. bengicela umfana wami omncane. Can I have a young boy? Ngicela umfana omncane. Bengicela ukusho lokhu bazalwane ukuthi Samson abangayikhanda uze la mfana wami. uSamson abamandanga ngekhaya ngicela uhlale la mfana wami. uSamson i-distraction yakhe yeza ngebrush lithi Bible uDelilah wahlala naye unokuya mbrasha ngathi ufuna i-secret yakhe. uSamson ucabanga ngathi bayamthanda bamthandi bazobulala kunabantu abazoza ngegama lokuthanda bazele kufa akusiyo umuntu ethembiso esihle ozangebheke uyabrasa kanti ufuna ne-weakness. Baleka abanye kwamele ubadelete ubabloke ungasi-entertaini isitha. noJudas akavenanga phetisode wathi lona kuzomkabuza nguye akusiyo yonke ikhisi otholayo eromantic some kisses banga-poisonous. Ngithi u-anti umthengele igrosari uyamthanda kanti akakuthandi ufuna ukuphakama ngawe ufuna unika mbona enza nje ungadliwa yimi nesikhathi lesibhokile satheba ngimi akusiyo wonke umuntu. Ngoba nefishi nayo mabuda isenokubona bangabe nibitane lekugweba ngayo ngifuna ke lokudla lokudliwa ifishi ngibisa ifishi ingacabanga ukuthi iyathandwa ngoba ibona imana iza phezulu kanti phakathi kwento emnandi kunento ezoyikhipha ansini empela sekakusele yonke into enhle ezokwenza ube right kodwa enye izobulala.
kunezinto akubonisa zona bakusondela ukuthi uyayibona lezinto abayishelayo. Bakudayisa ngoba bayabulala kanti sebakuthengisela simakade. Ukwabona abantu bathi bayakubulala kanti bakhende over ngoba naJoseph abamfaka engodini kanti sebamdayisela ukuthi ayophupheni lakhe. Bonke abantu abadayisayo babulala bafamisile ukukhenda ufa kusimakade. Yayazi khokha bona bazalwane kunalabomama thina lasivela ngakhona, kunalabomama bahamba emgwaqweni baphela ama-Coca-Cola, amabhodlela wama-Coca-Cola. Hayi ngenxa yokuthi bayawathanda lamabhodlela, babheke imali abazoyithola uma bayibiseklina lamabhodlela. Kanti ikhampani yaka-Coca-Cola yona ayinandaba nanemali ezobanika as long as inalamabhodlela izowagcwalisa futhi. Bathi bayadayisa kanti badayisa endaweni right. Vele ikhampani ifunana nawe izogcwalisa ngoba abantu bathanda lento engaphakathi. Iyaphela bayakulahla, iyaphela bayakhipha nasefrijini. Unamazulu athi ngifuna wena badayisa endaweni right. Iphutha abantu abadayisiwe abalenzayo nabo bavama ukuzonda abantu ababadayisile. Bengicela ubaxolele mntangasekhaya. Imfana yayenza i-example yathi bayibethela yathi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Bathe badayisa isigcila kuJosefa kanti badayisa uprime minister. Bathe badayisa ngoba uyahlupheka ngoba uyinto engenalutho kanti abazi akusondeze ephupheni lakho. Yabona mvangeli, can I tell you something? Yabona le ndaba yakho yokungaxoleli ivimba ukuthi uNkulunkulu angakuzwisisi. uNkulunkulu makazokuzwisisa umuntu akasebenzisi indlela kodwa usebenzisa umuntu. Wabaxolela ababhuti bakhe. That is why wakhona ukuba wonke, because umuntu ongamxolelanga awukhona ukumwonke. Kanti amaZulu afaka uJosefa in a position yokuthi ubetray ngababhuti bakhe. Uma abaxolela amaZulu ablessa yena kuze azoba isibusiso. Kodwa uma ungaxoleli awuvalela abanye nonyawo uzivalela wena. Abanye benu ngabegana naba neyimoto, abanye benu ngabegana nasebenza, kodwa amaZulu ayabona inhliziyo isavalile. Wena waba nemoto uzophakamela abantu, wena waba nemoto uzothela abantu ngamanzi endleleni. That is why inkinga yakho ukuthi imoto yakho ayikho khona, lethu ukuthi inhliziyo ivalile. uNkulunkulu uyabona ukuthi wena kunikeza imoto, inkonzo mayiphume uyogibela uyi-1 kanti kunabantu abahlala lahlala ngakhona. Le moto iphendukile isikalekisa ingasabi isibusiso. AmaZulu ayabona ukuthi wena waba nomsebenzi
inhliziyo amazulu ayozehlisa. Kanti mina wangiheda ngeke ukusendele anything. Thanda labakuzondayo. Kodwa abazalwane banamhlanje uma uzonda yakuzonda. Kanti niyakwena iphezulu nina bazalwane. Mina ukuthi nizondana nodwa. Nisenkonzweni so anizabe ukuzokhonza. Nizokhompita. Ngoba ngapha bakhompita nalaba ngapha. Ufuna bless code. Siyabona iphezulu. Kune-ANC ngapha, kunenkatha ngapha, kune-EFF ngapha. Yakupha upolitiki la, kusenkonzweni kaMozongwele. Senkonzweni kaMozongwele. The Temple ehla in the day of Pentecost. Dithi phande bekamoya munye. Bangisiyoni. Manje ngiyayibuza mina njengoba singazwanga nje wawuphi moya. Bona legesi ngena ngami bayosiqonda mfanele kodwa singene kilo. Yabona kunabazalwane bathi uma msibiya ushonene athi mina kama msibiya ngeke ngiye. Kodwa kama msibanyoni ngiyaye. Umbuzo uya kuliphi izulu. Manje ukuthi uma kubheda ila uthando labazalwane kwamele libonakale khona. Abazalwane sibabona izinto ziright kodwa sibabona la kubheda khona. Abazalwane bayafana nama-paramedic. Uma kunanangozi ababonakali kodwa the day kuba nengozi yilabo fela khona. Abazalwane banamhlanje uma kunengozi bayasiqedelela. Nihlebana nodwa, nizondana nodwa. Asivale mabundo mfowethu. Impindeselelo ngakaJehova akuyona yakho. Ave ngimthanda umntwana ocebanayo ngoba ungazumtsibe ngwenya kumama. Bengicela labo abakulimaza ubacebe kusimakade. I-revenge ngekaThixo akuyona yakho. Impostoli ngike ngabuka yabona lento engizoyidedela la mabunda yintsha. Angiyazi ngidedela ihlazi njalo. Uma kuzokwakhiwa isibuko impostoli. Isibuko sifika siyiglass. Sibonakala ngaphambili siphinde sibonakale ngasemuva. And awukwazi ukusibuka eglassini. Kodwa kufanele usibuke kuphi esibukweni. Bese isibuko bayasipenda ngemuva ukuze yonke into ezobonakala ikwazi ukuyibona esibukweni. Umntana sekhaya kunomuntu oyibuzayo ukuthi lento bekudlula kiyo yini lezinto ukuthi njalo uma ngisesimeni kuvuka lesi uthi simakade bekapenda ukuthi mhlazana abantu mabetona bangaboni wena kodwa bayibona sibabona simakade kunomuntu. Umntana sekhaya Jehova bekakha isibuko. Uyafana neparachute. Nayazi skydiving bazalwane. Nabantu abagibela phezulu bese phezulu basuka beyehla basibahlela.
ungacabanga bangathi abantu bayakhuluma bazihlela phansi kanti abathembanga bona ngoba banayo impilo kodwa bathemba lento abayiphethe iparachute ngoba iparachute ayinamandla umuphansi kodwa inamandla wasophezulu yaphansi uthixo amandla akhe anetendency yokubonakala labheda khona. Let us all stand up on our feet. Sukumeni bazalwane. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Isicela ukuthandaza nabantu abathi besinga-understand ukuthi uNkulunkulu usebenzisa mina lekusele. Isicela ukukhuleka nabantu abathi sengiya-understand manje Thixo izinga lezinyembezi. Ngoba akukhulekelwa ukuphume esimeni kodwa ukukhulekelwa ukuthi uNkulunkulu asiphe amandla okudlula esimeni. Namhlanje bafowethu azelanga bonke abantu kodwa sizele labecebo likaSimakade. Uma ngabe ukhona ngicela uphanga isandla sakho sizophandaza nawe mntana sekhaya lamaya katho. Unga-understand sonke lesikhathi. Angazi impostoli izoba incane le ndawo ngabize. Ngicela nize ngaphambili niphakamise izandla ngigijime nize ngaphambili. Abathi uNkulunkulu ukhulume nami.